Yabona ke wena Julius Malema uyisiphukuphu nje somholi. Isiphukuphu nje soqala sokugcina ujezisa nje ukuthi ngoba nakho wafunda usubona ngazi ukuthi abanye abantu abafundile. The revolution that is going to be justifiable is the one that is directed to white monopoly capital. Will be there. I'm not going to be part of stoning my own brother. Stone an own brother and then going from the car and say these people are selling drugs, and then you steal things from them, and then I must come and join that. I'm not going to do that. Someone says on Twitter, no, leave this thing, we want you to be president, this thing is going to cause votes. I'm like, you can go with those things of president. I must be a president of thugs, of criminals who beat up people. Yabona nje ukuphakela umthakathi akakwazi ukukhuluma lesingisi njalo lesikhulunywa wena. Ukuphakela umthakathi akafundile. Ngabe uthi abantu abangafundile abenza lama mashini manje. Ukuba ujesi intalaba bafundile, ngabe uthi benza lento ngoba nakho abafundile. Kodwa manje ngoba yazi bafundile njengawe, awukhulumi lokho. Wena Julius Malema uyisiphukuphuku sokuqala sokugcina. Wena kade uyi-ANC. Ngalesikhathi lenkululeko lo ekhona njengamanje. Wawukhona uhulumeni, wawubizwa ngohulumeni wobandlululo. Abantu ababekhona leso sikhathi babebona becindezeleka, becindezelwa lo yahulumeni wamabhulu. Bangena emgwaqeni babhikisha balwa kwachitheka igazi kwafa abantu kuliwa kwakulwa abantu bandawonye, abantu base KZN babelwa bodwa bengabase KZN ingakafiki lenkululeko lesikhona njengamanje. Kwakula abantu beANC, kulabantu beIFP. Ngase ngihlakaniphile mina ngithi ngangineminyaka elako 9-10 ngiyayazi yonke le nto yayenzeka. Ngayibona babelwa abantu kubulawana kushiswe izindlu. Wayengekho umuntu waseNigeria, wayengekho umuntu waseZimbabwe, kwangabantu baseSouth Africa kuphela. Belwa beze bexabana bodwa bephambana belwela izwe labo bebodwa bengaxabene bengekho labantu bangaphandle. Naze naphumelela ni-ANC naluwina izwe sokungenela le system ukuthi akuvotwe kuwina owinayo. Wawina uMandela. Wena wawukhona lapho wena Malema ngalesikhathi i-ANC iwina noma wayijoyina ngendlela ngazi, kodwa emveni kokuba i-ANC iphethe wena bowukhona, wena ungenile ku-ANC wena Malema. When you are done with Nigerians, when you are done with Mozambicans and Zimbabweans and Zambians, you are going to go for Shangans from Guyana. I have to stop you now before you come to me. Now some of us can't even talk your language. They are going to ask us to make certain pronouncements in their language, and we can't pronounce Wow. Back to Limpopo. We are going to be victims. Celebrate and be happy. And say the nonsense you are saying about foreigners and Nigerians. Go on. When they are done, they are coming for you. Nafika naphatha kwi-ANC, nafika kukhona umthetho owawubekwe lo yahulumeni wakuliwa naye ukuthi akenzi kahle. Nafika kukhona umthetho. Nafika naqhubeka phe kwawo lo mthetho la ngawushintsha seniphethe amandla. Nafika kukhona imingcele eyayibekiwe ibekwe yiwe lo yahulumeni enanithi uyabhedwa uhulumeni wobandlululo. Nafika nangayiqeda imingcele seniphethe ningamandla. Ukwi-ANC angikhulumi ngalesiphaza shop sakho se-EFF amasimbi eqembu. Angikhulumi ngalo doti lo. Ngikhuluma ngalesikhathi wena usekwi-ANC. Ungakaphumi lapha ku-ANC ngoba nakhona u-ANC bakuxoshele khona ikhanda lakhe lisebenza usile ekhanda. Wayihlaza wayiqeda i-ANC wayithi inyawo waxosha uZuma wenza wonke amasimba lawa owakwenza ukwi-ANC, kanti uyazi ukuthi wena egcineni ufuna uphuma inxiwa lakho khona uzokwazi ukuthi usisanganele kakhulu, ufuna ukuthi bonke labantu bala eAfrika beze la. Kwakufanele nina mangabe niqeda ukungena emandleni ni-ANC niushintshe wonke umthetho okhona obe wamabhunu. Niushintshe wonke umthetho okhona obe wamabhunu. Ukunokube niushintshe lo mthetho akaze niushintshe ni-ANC into enayenza nina navula iminyango ebugebengu ngoba nakho nifuna ukuzenzela nina. Kuyimanje ugijima enkantolo wena. Kuyimanje nina inkohlakalo nonke lapha ku-ANC konke lokho kukhona ngaphakathi kwe-ANC okusho ukuthi inkululeko nanifuna nina nanifuna inkululeko ebhekelene nani kuphela ukuthi make nje nathola izikhundla lapha eParliament, nathola izikhundla lapha kuhulumeni, nizobe senikwazi ukuba namandla nenze wonke udoti enifuna ukwenza leSouth Africa. Ngoba namanje njengoba ulwa kangaka uthi ulwela abantu abamnyama, ulwela abantu abamnyama, uyazazi ukuthi unabangani abazigwila abadayisa ama drugs la.
ababulala ingane zethu la eSouth Africa, ezakhe ingane. Ngikhuluma nawe njengoba ngikhuluma manje, zisesikoleni, isikole ongasondeli ngisho iphara kuso. They are going to say, no, the reason we don't have jobs here is because of these Zulus. They must go back to Natal. We don't have jobs here is this Xhosas. They must go back to Eastern Cape. We don't have jobs here. It is this Pedis here. It is these vendors. Back. Because there will be no foreigner to fight. But poverty will remain. Hunger will remain. The inequality will remain. I said the other time, bring all the buses. Let's put all these Nigerians and Zimbabweans in buses. Let's take them back. And let's see if you will get an employment tomorrow. Zikhadiwe zakhe ingane kodwa ulindele ukuthi wena ezami ingane kufuneka iphile impilo efana neyakho. Uma ngabe ngithi mina ezami ingane lapha na ziyalimala, wena unandaba nalokho. Ngoba ezakhe ingane yazazi ukuthi ivikelekile. Kwa wena qobo lwakho yazazi ukuthi uvikelekile. Uma uphuma uphathwa imoto ezo100, mawuphuma uhambe yalapha yakhona. Mina mangiphuma ngihamba eGoli, ngihamba phakathi kwezigebengu, ngihamba pheke abantu abangangibulala, abangenza noma yini, bejike lapho bengaboshwa. Emva lapho mangabe kunemashi namhlanje abantu base South Africa bekhala ngohulumeni ongenzi kahle, sibe sicabanga ukuthi ngowethu. Sense bekhala ngohulumeni ocindezela thina kodwa kube kuhulumeni wethu. Wena ukhuluma wonke lamasimbo ohlala wakhuluma usuku nosuku. Sobona iqembu lakho ukuthi liyophelela laphi. Sobona ubani ozokuvotela. Uzovotela yiwo laba bantu laba bakho laba abagcwele lapha ngongekho emthethweni. Yini elikhuni ukuthi laba bantu bebuyele emazweni abo bese bebuye ngoba banalo ilungelo lokungena eSouth Africa. Uma ngabe beze kahle eSouth Africa bahlula yini ukubuyela emakubo bethole wonke amaphepha abavumelayo ukuthi ebebe la eSouth Africa. Wena ufuna ukuthi la eSouth Africa abantu abasuka kwamanye amazwe bezwe nje bezongena bengene noma kanjani ngendlela abathanda ngayo. Kodwa thina masiphuma la awukazi ukukhuluma nalabo president bakwamanye amazwe ukuthi nathi asiphume lapha sihambe songena eBotswana singene noma kanjani. eBotswana mawungena ngetruck le iyaskenwa, kuvikelwa ngayo yonke indlela ukuthi awungeni nento udoti nento upoison eyobulela ingane zakhona eBotswana. Ngani? Ngoba bayazi ukuthi ingane zabo bayithanda, isizwe sabo bayasicabangela, babeka isizwe sabo, babeka izwe labo phambili ukunathi. Yini ndaba ningakhulumi nabo bonke laba bantu abakhona la emngceleni ukuthi si South Africa siphume sihambe siye kubo? Yini lento, yini lo mngcele ufuna ukuthi uvulelwe abantu abasuka ngale bezila? Yini elikhona ukuthi benze amaphepha abo eqonde bese bezongena beze la eSouth Africa? Wena manje uyasangana neqembu lakho nabo bonke abakuthandayo abalandeli bakho niyasangana la emakhandleni awasile. Lama masha akhona asemthethweni, lama masha akhona banelungelo lokuthi bemashe. Amamasha ayekhona aqaleni before 1994. Ayekhona amamashi and yiwo enza ukuthi kuze kufike kule nkululeko le, kule doti lo enubiza ngenkululeko, ngoba nakho nina nihlele ekhundleni zenu nikwazi ukuthi nebe nenze zonke inkohlakalo enifuna ukuzenza zinje. Julius Malema's comments have left many South Africans questioning his outlook on the country's future, by suggesting that South Africa would become even more poorer if foreign nationals actually left the country. He appears to be saying that our nation cannot survive without them, without foreigners. While it is true that poverty, unemployment, and crime are complex issues, many South Africans expected a more optimistic message from political leaders. Instead of focusing on what will remain negative, leaders should be aspiring citizens with solutions and confidence that many South Africans can build a stronger economy for themselves without foreign nationals. A leader's role is not only to highlight problems, but also to give people hope for a better future. And we do not actually despise foreign nationals. But as a country, we are saying that foreign nationals are actually illegal in South Africa. They have not entered the country with the right documentations. So we are fighting for something that is just, and we are fighting for a problem that must be solved by the government. And when we inform the government will inform us back and tell us that no, these people are good, but yet they know that they are breaking the law. So South Africans, let us actually stand together as South Africans, and let us continue fighting for our country, South Africa. South Africa's back is aching already.
This is the last straw that broke the camel's back. The last straw, and the South Africa's back is very tired from carrying all this weight. I suggest and I believe that if you are listening as a foreign national, go back to your country and make your country better. Be proud that you are from a certain country and make your country better. Make your country better. Fight the government the way we are actually fighting the government now. Form a march also and fight for your country, for the betterment of Africa as a whole.